Isibindi. Manje usufuna ukuqeda ngomuthi. Uyazi ukuthini? Angiyazi yonke lento okhuluma ngayo. Uyadelela njalo nje. Mzala, mzala, asishaye lento ngasijwayela kabi. Into yokushaya mani mzala le. Ufile lo. Kwenze njani baba umsindo lapha esibhedlela? Uyazi, sister. Uyazi nje lapha bangisukela ngibazi nanokubazi sister. Ngiyathemba mhlawumbe kukhona umuntu abangifanisa naye. Habe, asisakwazi manje. Kanti awukadeli. Awukahle nkosikazi. Sister, umthakathi lo muntu. Ubezoqedela indoda yami. Manje ngiyacela ningaphinde nimvumele angene la esibhedlela. Yes sister, ungayilaleli yonke lento abayishoyo. Banamanga ngiyazi lento abayishoyo. Nkosikazi Mhlongo, wena ngiyakwazi. Akufanele neze lento eyenzakalayo. Ngakho-ke, ngicela ungihloniphe, uhambe. Wena asikaqedi ngawo. Eke wafa nje uzomlandela. Makhosikazi, ngicela nibheke umyeni wenu, niqede nihambe. Bengicela ukukhuluma noBongi. Nguye lona okhulumayo. Bongi, nguwe ngempela. Ungubani? Uzakhe Mhlongo. Sakhe isithandwa sami. Kanti nguwe. Oh, ngaze ngajabula. Bese ngithi ungale ukungadla. Ah, ungakwenza kanjani lokho? Mina nawe sohlukanisa ukufa. Ngiyajabula ukuzwa lokho. Awusho-ke baba, uzoza nini uzongibona? Ubone nendodana yakho. Uthini? Indodana yami? Yebo, igama layo nguFalaki. Unonyaka nezinyanga eziyisithupha. Uthi ngimsondeze ocingweni ukhulume naye. Khuluma nobaba mfana kama. Hawu, useyakhuluma. Ngelanga wanyamalala ngalo, ngangithi ngizokutshela ukuthi ngikhulelwe. Uqinisile Bongi? Ngempela baba. Hawu, ngaze ngajabula. Kade ngifuna indodana. Hayi ngempela ngizoze ngizonibona. Oh, sorry, wrong number. Uyazibadina labantu abavele baqagele inamba abangazazi. Kuhambe kanjani? Hambe kabi. Umuntu bengiyambona mfice edischargiwe. Kunjani ebusuku kangaka nengane? UJasmine ufuna ukungibulala nengane yami. Ubani uJasmine indoda yakho? I-boyfriend. Uyaphi ebusuku kangaka? Ngiyabona kunesibhamu nesefuna ukusidubula. Unesibhamu. Ake simvakashele lo Jasmine wakho. Ubona ukuthi khona sinantwana lapha. Hayi kumele stress kancane. Ngabe mpintsha ujava sakhe, bangasimosa ke yini yazi. Uyabazi laba tata. Hayi. Angibacabi labo java. Futhi ngiyaqala ukubabona. Abahlali kule ndawo. Babukeka ngathi bashaya isikole. Manje bazogqemeza nabo. Vele bazogqemeza. Isibhamu leso. Hawu, baba Khathi anginaso mina isibhamu. Hey wena unaso ngasibona. Ususifihlile. Uzokhipha phela noma ngabe usifihle. Anginaso isibhamu mina baba Khathi anginaso isibhamu. Ebenginaso nje somngane wami usithathile. Kulungile phela uzosikhombisa umngane wakho loyo. Wa, wa, wa. Wena Messi, ngizobuya ngizokuphatha la mabuya. Yisi isipoti lesavamise ukuphuza kuso. Yebo, yebo maphoyisa. Ubani igama lakhe? Khuluma mani ubani igama lakhe? Fele. Oh Fele, igama lesiqhwaga. Limshoneleke namhlanje uma ekhona. Sifuna ukungena nawe umkhombo, uyezwa? Woza, woza. Lo mfazi lo, unkosikazi kaMhlongo. Ukhona ubukhulukhaphe. Kodwa mina ngeke ngikhona. Ngoba nginencwadi yefa, umuzi angibhalela yona esaphila. Lesi sitolo lesi sithi mina sami. Kanti umufi wabhala incwadi yefa wakutshela ukuthi mina nginkosikazi yakhe yomshado. Yomshado? Yebo. Namanje ngakutshengisa isitifiketi. Okusho ukuthi-ke wena unencwadi yomshado, mina incwadi yefa. Ikuphi okunamandla? Incwadi yomshado nencwadi yefa. Oh, into esobala. Incwadi yefa eyomshado iza kamuva. Hey, Nkosi yami. Kusho ukuthi-ke ngeke ngisayithola imali yami engayiboleka umufi indaba esitolo. Nani enodla ifa lakhe ngeke nisangizwela. Uyabona ntombi, iyakhulumeka-ke le nto. Njengoba ngila nje ngizwele zona iy'kweletu zikamufi, ngifuna ukuyikhokha zonke, sihlale ngokuthula. Ayike baba lapho siyakhuluma singahamba siyokhuluma ekamerweni. Ewu, saze safika. Kanti uMabamude wayithola yini incwadi yethu nkosikazi? Usho nendawo yokuhlala. Wena phela. Uzobona khona. Uma sehluleka ukuba sozama obamuzi. Awungitshelela nje. Ubesabani kodwa udadewenu? Lowo angifuni nje nokuyihlupha ngayo. Angifuni nje. Nkulunkulu konke esikucelayo sikuthumela kuwena. Konke sikucela ngegama leNkosi uJesu Kristu kuze kube ngunaphakade. Amen. Eyi mama, kuhle ukuthi ukuhamba uyobona leya nyanga yakho. Uzongihlolela wena. Mina kufanele ngihambe ngoba naku ngizwe la mahememe akho. Kahle phela mama, kuhle ukuthi sithole iqiniso. Abantu bayakhuluma la ngaphandle. Oh, manje ngenze njani-ke mina babazini? Ngihambe mina, ngibathulise, ngicela ngakhulumi. Lalela la. Uyazi ukuthini? Bangakhuluma, Bagcine la bethanda khona. Eyami ingane mina nansi kaNgcwaba la. Le yabo-ke abakhuluma ngayo angazani nalutho mina. Mama, Sanibonani bo. Yebo. Hawu, sanibonani Mhlongo bo. Sisaphila. Nahamba nibabili senibuya senibathathu. Nakho-ke kufunekayo. Wozani-ke nginiserumini lenu. Ngiyalazi phela. Lona lelo. Amdala. Awu, ndodana, uhamba ngokuhaza. Hayi, swede, swede, mdala, swede. Encane mdala. Edlulisa. Ya. Futhi ngoba weke mdala, nasinika nje 10 grand. 5 grand. No ways. 10 G's. Hlala kwabili. Yini lengibonayo? Mntana, isimo sakho manje. Ubani ohamba naye? Uzokwenza ngalokho. Uyayithenga le moto noma uyithengi? Ngalokho sibuza ama-IDs man. Kunesimanga la sivayo. Yini wamagajana? Wangihlolele yazi. Or uyangifanisa. Man. Kunesimanga la sivayo. Yini wamagajana? Wangihlolele yazi. Or uyangifanisa. Yakufanisa straight wena fanele sivayo. Or relative kamufi man. Hey, Jo, angifustani, fanele siyithole kahle indaba yalana. Noma kuzofuneka sibuye la. No. Ngizozwakala ngiyi-one la ungazwakala. Okay. Ewu, bakwethu, kudala sagcina. Indaba enginibizele yona yiyo le eniyaziyo. Indaba yomhlomo. Njengoba ephila-ke, sesihoxisa konke okusencwadini yefa yokuqala. Asikuzwa kahle. Asazi kumele senzeni. Umbuzo omuhle loyo. Niyabona ngayithanda into enziwa inkosikazi kaMhlongo ngoba kayizange ihluphe neze. Yavele yazela la ehhovisi lami. Yafika yangazisa ukuthi konke yakwabela incwadi yefa njengemoto, indlu, isitolo, izimpahla, imali esebhange nokunye nje okuningi. Yavele yathi konke futhi lokhu bengavimbela ukuxabana phakathi kwenu njengomndeni. Kodwa mina ubaba wathi konke engikwabele efeni sekungokwami. Okwamanje nomhlomo bengangitsheli lutho. Ngisabamba okudala. Niyazi uthini? Umama uyena umuntu wayo yonke lento. Impela udadewethu unenhliziyo embi. Awu, madoda. Angazi mina ngizoba yini. Ngoba ezinye yalezo Awu, madoda. Angazi mina ngizoba yini. Ngoba ezinye yalezo nkomo sengalobola ngazo. Ungakhathazeki, sokhuluma nobaba. Mina ngeke ngingene yonke lento kamama nalommeli wakho othengwayo. Uthini? Usho ukuthi umthengile? Hey, nithini? Umama ufuna silibuyise lonke ilifa khona elizolawulwa wuye. Uyalibala ukuthi asikhohliwe yizo zonke izinto ade zenza uba bengekho. Hawu, lapho usuyindlela njalo baba. Njengoba bengishilo nkosikazi ngisayobona udokotela edolobheni. Sawubona mama. Yebo baba, zikwenze njani ekuseni kangaka kwasihlasela? Hayi kade sikummeli. Awu! Yonke lento ekhulunywa ummeli ivela kuwena mama. Uyazi ukuthini babazile? Nina nobaba omncane wakho yini nje kuphela into ekufanele niyenze ukuthi nithathe konke lokhu umhlongo ayenabele kona nikuphindisele kumuva kuyena. Akazange ayisho yonke lento ubaba. Babazile, senifuna ukuthi uyihla azayicelele noma nifuna ukuthi-ke yonke into ayithathayo ayinikeze umthetho? Sala kahle mama, kodwa ubaba engakaze azayisho yonke lento. Ngena. Zakhe mntakwethu. Waze wafika at long last. Kunini ngilindile bese ngilahla ithemba. Yabo mntakwethu sengikhona. Amaphupho ethu azofezeka. Ah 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 ubani-ke lo? Usabuza kodwa sithandwa sami. Nguye lona bengikutshela ngayo ecingweni. Indodana yakho uFalake. Hawu, sebona fana. Ithi yebo baba. Hayi, usakwesaba. Uyayesaba. Okay. Thatha isitulo baba. Akubonike mfana wami. Ubaba lo ngithi. Awuzweke. Uza ngapha sithandwa. Zondi, landela. Namhlanje ngizokudedela uhambe. Ngoba hayi ngoba ungenacala. Sibambe umuntu osolekayo ukudlula wena. Yebo-ke madoda. Angithi yinina laba enigada lapha esitolo samavukuzenzele. Yebo, ithini. Ake nishonile. Nayikuphi ngobusuku okwasweleka ngalo umufi? Indodana yomnini wasesitolo. Hey madoda, khulumani sheshe. Ningamosheli isikhathi. Lo msebenzi omningi. Safika emsebenzini. Hey, nina nobabili kwakufanele nigade ngalobo busuku. Kodwa naningekho. Nanikuphi? Bathi si-ofe thina sasi-ofile. Nobabili? Yebo. Shoni madoda. Kuke kwenzeke ukuthi ni-ofe kanye kanye. Cha. Kodwa ngalobo busuku nani-ofile nonke. Umnikazi wesitolo wathi siyofe sajabula safa. Oh. Wesigwini. Hayi ndoda. Ungafi ungakangikhokheli. Phela amatheksi wakho ayarenke ehlenyuka lapha afaka imali. Bheka la. Uqonda ngqo umkakho. Uyena ozongikhokhela. Kodwa ungathengi ukudla ithende. Sawubona dadewethu. Yebo, ngakwenzelani? Bengizonibona nje sisi. Thembeni, usukhulelwe dade. He, ekho. Uyazi nawe sisi angikaze ngibe nengane. Awu, niyakhohlisana nale ndoda yakho. Esenenza ufaden set nikipitile. Soke sibone. Usengilobole. Awu. Usekulobole. Ukulobole ngani? Ngenkomo zikaba. Ngenkomo zikaMhlongo. Nikhekhezela niyahamba niyale kaZulu. Niyolobolana ngenkomo zikaMhlongo. Soke sibone. Akunjalo sisi. Lalela wena. Suka lapha phambi kwami. Angifuni lutho nje oluqondene nawe. Uzonginyanyisa uyazi uzongiphula umoya. Nkhozi, hayi uyamqo. Uzokuya leyo grosa yakho. Nkhozi, awungitsheli kodwa. Sithini izinja? Hayi phela Mkhozi. Ngizwile nokuthi oMandlovu bacishe bakwenza into emnyama lesibhedlela. UMandlovu wakutshela leyo nto? Yeyi, ngivuswe wuye ngovivi lukaMadalena ayobheka ngalo uJesu emathuneni. Wathi ngikudonse ngezindlebe ngikutshela ukuthi uma nje beke baphinda bakubone eduze kwendoda yetekisi lapha esibhedlela, ha, is gone, is dead, is get out indaba yakho. Okunye futhi phela bese benenyanga. Hawu, kwabesaba ukuthi bazothakathwa. Hawu, uthini umkhozi? Phela nayi indoda mphini lena ayisaphefumuli ngamabayini, iphile qinqo ngempela mamkhozi. Wemkhozi, Jesse umngani wami, you must be Washington sense ntombazane. Kodwa hayi nokho mkhozi, hayi ngithi nje ucosha cosha intwana encanyana, hambe ngiyopheka, isikhathi sesidliwe yinja. Hayi kulungile mkhozi.